Impica abadala ke le ndaba yokulala nabelungu ngoba abanye abantu kuyenze uthola ukuthi ke kuyisifiso sakhe vele ukuthi engatshelwa nomlungu elale nomlungu kuyenza ukuthi umuntu amkhanuke nje umlungu umembuka emkhanuke ukuthi ngiyafisa ukushaya ingamla yabona kanti abanye batibelele nje ebusuku bephupha ebelele nabelungu abanye bephuphe betshelwa nabelungu abaningi baba nako ukuqonda ukuthi leli phupho lingasho ukuthini kanti abanye abanayo i-understanding ephelele abanye bayabuza bayithola impendulo abanye babuze bengathola impendulo eqondile thina ke sibe sikulungisela nokufanele la mina ngigama ngopastor ngichannel New Flick okubalile nokufanele ukusubscribe ukulike uBrian Brian MNS ya uthi Brian Mnisi 9498 Brian Mnisi 9498 uthi sawubona pastor ngicela ubuza ukuthi kuchaza iphupho nomlungu kale sibe sihamba futhi kuba nesikhathi la khona kufika futhi omunye umuntu ngokuhamba kwesikhathi naye wabe sibuze la yena ngoCedric uMashazi uthi ke sawubona pastor ngicela ukubuza la ingabe kusho ukuthini iphupho kwenziwa ucansi nomlungu bobabili abantu uBrian Mnisi kanye noCedric wakaMashazi baphupha benza ini unkonzo sikamile nomlungu angazi-ke kodwa senze kanje number 1 singayibuka kanje umlungu kwabanye uvela njengesidalwa sikamoya kwabanye uvela njengesidalwa senhlanhla umlungu futhi umlungu ngaba umlungu nje umlungu ngaba isilwane so number 1 uma uphupha lo mlungu kuwuphawu olubivela uma nenza ucansi olunje olusikhombela isifiso noma nje ukulangazelela ukutshela nomlungu kwakho noma nentshisekelo ukwenza ucansi naye umlungu ongenza mhlawumbe iwe watching ama movies futhi abelungu benzenzela ucansi nenwasiyalala sophupha nawe uyambamba umlungu ngoba vele mhlawumbe ubufantasize ngalento kodwa number 2 uma uphofutula umlungu kuwuphawu esithenye olubi kakhulu ma nenza ucansi lungabe lukhomba ukuthi la kungenzeka mhlawumbe bethwe imimoya enesikhwele futhi edinga ukuthi ulungiswe ukuze ingakulande ingakudali mhlawumbe isichitho ebudlelweni bakho ukwazi uma usebudlelweni nje ubudlelwano bakho buqhubeke kahle bona kungenzeka ikhona le mimoya khona engalungisiwe mhlawumbe omunye ngayibanda ukuthi hayi kunale mimoya ekhona kwembethe engalungisiwe nje edinga ukulungiselwa ke izinto ezithize kuze ikwembathe kahle ihlale kahle kuyiqhokela kahle kuwe yabo 3 omunye ngayibheka nje lena ngathi hayi man uma uphupha lo mlungu kupha olubi uma nenza ucansi ngoba la kungenzeka uthola ukuthi sekunabantu kunesandla sesithathu kunabantu abafaka isandla semfene kunabathakathi kunabakhunkuli la abafuna ukungcolisa noma bezama ukungcolisa ngento eyisilwane ngento yomoya omubi ozolala nawe ukungcolisa siyalwazi ucansi ngokukamoya vele luyangcolisa ingako uma ulenzile kube ifuna kwesinjani uyahlambuluka yabona siyabonga be blessed.